Khona manjalo isikoti South Africa umholo wakho umqawulo wamaketa ngokupha no stop and go. Hey yaxamalaza iTLB. Xamalaza phi iTLB? Sila eToti. Uzokhumbula ukuthi sike zathi igama leprogram lohlelo sifuna isiphetho. Kusho ukuthini? Asilushiyi udaba lulenga. Asikwenzi lokho. Siyathanda ukuthi udaba siqale sizisufe ekugcineni. Yini sokwenzani la eToti? Se testing ground, testing center. Belikhumbula udaba lwenyinkabi ebidonsa ebikulo msebenzi lo wokubulala abantu. Lenkabi le sike sayinikeza i-interview yasichazela umonakalo ewenzile empilweni zabantu. Sahlala phansi sakhulumisana sabuka ukuthi nathi yini esingayenza ukuze sikwazi ukumdonsa la ekhona. Kodwa ke akukuningi akufuna sibakhulumele ufuna sibadedele beyikhulumele. Thina samthatha samnikeza i-interview samfaka ku YouTube channel Ayanda Msweli TV. Ake sizwe ukuthi eselapha ku YouTube channel yini eyenzeka. Sizoqhubeka ngokungamvezi for ukuphepha kwakhe kodwa uzoyizwela ivoice ukuthi kuseyuyena. Awusitshene eqhawe lakithi. Selokho wawuvelile lapha ku YouTube channel. Kwenzekani? Uze nathi nje kuze kuba namhlanje ukuthi sizokwenzani. Hey, lokho ngibingelele baMsweli ngibingelele nje nonke bese ngiphinde ngibonga futhi ukuthi ngiphinde ngithole leli thuba namhlanje ukuthi ngibe la eToti. Ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngiqale ngibonge futhi kubaphathi bakho baba Msweli. Ngibonge nakubo bonke nje abaxhasile kulo msebenzi ongaka owenza wokusiza nokwethemba abantu asebelahliwe kodwa ubenze bebe ngabantu. Yes. Okusukela kuqala ngavela ukuqala kwami nje ngahamba lolu hlelo lolu le foundation kababa Msweli. Yabe ingixhumanisa nobaba ekuthiwa uMabanga Mabanga Driving School. Yes. Ube sengithatha kuMabanga Driving School ngokuzwa kuyi-foundation kababa Msweli eyangithatha yakwazi ukungipha uxhumaniso nabantu wasengizwela ubaba uMabanga wangithatha wazonginika i-driving school wangenzisa i-driving school wangifundisa wanginika ama-lesson awu-15 ngenza khona e-driving school inzima ke nawo lama lesson anzima. Yes. Kodwa ke ngoba ngangifuna ukufunda ngihluphekile futhi ngifuna ukuqhubekela phambili nempilo ngiwafundile lama lesson awu-15 ngaphinde ngavela futhi ngabuya ngeza kuye futhi ubaba Msweli ngazocela ukumbona ukuthi ngicela futhi siphinde siqhubeke inganqamuki lento ukuthi ngabe sengikuphi ne-foundation yakhe yakwazi ukungibeka la engikhona namhlanje. Yes. Ngayithola learners ngayiphasi learners. Namhlanje ke njengoba futhi ngiphinde ngacela baba Msweli futhi ukuthi ngubone uphinde uzongixazululela lezi inkinga uphinde uyibeke inkinga yami phambili futhi ukuthi sahamba la. Cha baba Msweli ngubizele mina namhlanje ukuthi ngisethestini bengisethestini namhlanje. Ngaqeda ukufunda ngalomuntu lo engaxhumana naye ngenxa ye-foundation yakho. I-foundation yakho icishe ingathi iyona engibeke namhlanje ngaze ngala. I-license baba ngiphasile ngiyitholile namhlanje icode yami nansi ngiphethe ngezandla namhlanje angikhulumi baba ngamanga noma namsebenzi we-foundation nanku umsebenzi wabantu abangisize nge-foundation kababa Msweli. Uzizwa unjani usuphethe i-license ngesandla ukho 10 lo? Yebo. Ukho 10. Uzizwa unjani usuphethe i-license yakho ngesandla? Ngizizwa ngijabulile kakhulu ukuthi ngibe ne-license ngizibona nje ngiphumile kukho konke lokho ngingcola ngoba njengamanje njengoba ngiphethe le-license ngisemathubeni manje ukuthi bengizokutshela baba Msweli ukuthi ngiyofuna amatoho njengamanje futhi yona i-foundation yakho le ngicabanga ukuthi khona la izongisiza khona futhi ukuthi ngikwazi ukuthi ngithola amatoho bese ngikwazi ukusebenza kodwa baba Msweli isifiso sami sokuqala bekuwukuthi ngibe nesifiso sokuthi baba lento imfihlo kakhulu ebengifuna ukukutshela yona ijulile. Yes. Kodwa ngizoyenza ngisho ngaba nginanto okunyathela phansi ngisho ukugqoka noma ini kodwa isifiso sami baba Msweli sokuthi mhla ngiqala ukuvela kulolu hlelo lakho ngafika ngachaza ngomonakalo engawenzayo empilweni yami ngahamba ngawudonsa iminyaka. Njengoba sengiphuma senginokuzisola ukuthi into engangiyenza kwakuwumncane kwengqondo noma ukuncane kokukhula noma ukugijimisa ukujaha impilo yemali esheshayo. Kodwa ke njengamanje isifiso sami ngifisa ukuthi mangithola umsebenzi ngale foundation ngikwazi ukuthi
umholo wami wokuqala nje la engizosebenza khona njoba ngineshow ukuthi ngizosebenza la engizosebenza khona umholo wami wokuqala ngifisa ukuthi ngize ngizofaka lesikhwama se-foundation kababa uMsweli bese uhamba baba uMsweli uya noma kubapha abantu obaziyo abadlulelwa imiphefumulo yabo ngenxa yezinkathi ngoba nami ngiyathinteka ezinkabini noma ngingasesimina kodwa nje lo wena la uyokwazi khona ukuthi mina ngazi mina kade ngaboshwa ngahlala iminyaka u17 ejele njoba ngahlala iminyaka u17 nje asaphola amanxeba kulapha engenza khona noma esabhibha kodwa wasabhibhi ngalo ndlela kodwa wena baba lapho uzokwazi khona baba uMsweli ukuthi la kwaqotha izinkabi la kwaqotha izinkabi kwasala labo ngineshow ukuthi umholo wami wokuqala ngizowuthatha ngufaka lesi sikhwama se-foundation kababa uMsweli bese ehambe yalapho kulowo muzi wonakalelwa ilabo bantu abona khona abazinkabi ebathengela igrosa nakwenye ngathini unyaka mina ngizoyibophezela ukuthi njalo ngonyaka njoba ngizoqala emsebenzini njalo ngonyaka kufanele ngenze sure ukuthi kunezinyanga engisikhethayo lapho engesize zami ezalaba bantu engabonayo noma kungesesibaboniwa yimina kodwa aboniwa ulaba abantu ebengenza njengabo kuze bebone nabantu bonke ababuka le TV kababa uMsweli ukuthi angisho ukuthi ngishintshile ngoba ngiqamba amanga kodwa nginozwelo lalabo abantu abalimalayo noma ngeke ngiphindele kubo ngingasabazi futhi sesidize kakhulu isikhathi kodwa abantu abalinyalelwa abanye abakhomiseke phela ukuthi nathi siyakwazi ukushintsha bese ngiphinde ngibuya futhi baba uMsweli ngizala abantu laba abazinkabi njoba ngichaza nje ukuthi mina umholo wami wokuqala nje mangiqala ngiqashwa ngoba ngiyathemba ngizothathwa ngale foundation yakho baba ngoba ngibonwa abantu abaningi ababanozwelo nabangibona ukuthi ngishintshile ngiyacela abafowethu nina enisasebenzayo ngomkabi njengamanje nani bafowethu eniseniyekile kade nisebenza ngabo umkabi eseniphumelele zamani phela bafowethu ukuthi nisondele eduze kwami noma eduze kababa uMsweli kuyi-foundation yakhe noma ningasayivezanga nje uma nisaba ukuthi niveleke mhlambe nisaba iy'thunzi zenu kodwa ke bafowethu ukuthi nikwazi phela ukucathamela nijikele ngalena nisibone nikwazi ukuthi sisebenze sonke bafowethu siyofaka kulesi sikhwama se-foundation sisize le mphefumulo esenze sakhula sakhe imizi yethu saphinde sihamba ngezimoto saba namagama athile ngale yamali yaleli yagazi ebesiyenza kokungcola kodwa ukuthi ke size noma ungasasizanga mfowethu wena osenzayo nawe okade wenza ungasasizanga la wone khona kwenye indawo nabanye bazohamba bephesha lapha kodwa masiyenza thina lento iphile sicabangela abantu abalimalele ilokho ke bengifisa ukuthi kwenzeke mina baba uMsweli lezi inkabi zonke esekhona njengamanje neziseyiyekile seyiphumelele zikwazi ukuthi zifake esikhwameni besizakale abantu ngendlela ezithile abangasizakala ngayo kusho ukuthi mfowethu ngamagama afishane ithi inkabi yami asakheni iprogram ezothi asambe siyozama ukupholisa izilonda umuntu ozaziyo ukuthi uyinkabi umuntu ozaziyo ukuthi usephumelele ngenxa yeinkabi umuntu ozaziyo ukuthi ubethenga inkabi ziyobulala abantu ukuze kubenefite yena akabuye manje ehlale phansi senze uhlelo ukuthi ke manje singalekelela kanjani sivale izilonda sivale amanxeba sipholise la singapholisa khona ukuze lezi ingane ezizintandane sikwazi ukuthi sifukamele ngoba kunezingane ezizintandane through izandla zethu through leminwe yethu ebesiqhweba ngayo abantu kunjalo impela baba uMsweli ngoba abasekho abasupport babulawe yithina yes asithina ke sibulele asibe ngabasupport sikhombisa ukukhulu ukuthi siphumelele ngabo asiphumelelanga siseyinkingeni kodwa noma ungaphume njengami nje mina ngiphumelelanga ngalento yes ingifake einkingeni ezinkulu ngawudonsa iminyaka eminingi yes kodwa njengamanje ngibona ukuthi ngimdala manje ngeke ngifele kulento yes kungcono ukuthi ngishintshe njoba namhlanje ngiyafisa ukuthi ngiziphe noma ngeke ngibavuse lapha abalele khona kodwa ngizokwenza sure ukuthi enyakeni khona enguphosayo kule foundation bazobe bebona futhi abantu kulolo luhlelo ngiyabathembisa impela khona okunye futhi ngicishe ngakukhohlwa baba uMsweli ngike ngabuka yenye foundation yakho nisiza ngabona abanye ababoshwa babegqoke njengami ngisagqoka nami ngaleyanto ngabona le kusho abasuka encome bazoba nosizo njengoba sekukhona ibhakede nje ukuthi lelo ibhakede leli lihamba lisiza leli ibhakede ngempela abantu base South Africa luwusizo kakhulu
Njengami nje ngingafisa ukuthi ngelinye ilanga ngisebenze nobaba uMsweli ngalo lolu hlelo lebhakede. Ngingafisa futhi ngelinye ilanga ukuthi ngisebenze nobaba uMsweli kulo leli bhakede leli kuqhamuka isibhakede lokusiza lezi indandane esizibulalayo lesishiya zingenabazali. Bengiqonda ukuya lapha ke kodwa kahle kahle. Ngiyacela abafowethu nonke eniboshiwe. Ngiphinde ngicele kini ningakaboshwa abafowethu. Endlweni layo nenirepha ushelani bafowethu izintombi zikhona ungathatha ngisho u10 rand noma u20 rand ukwazi ukuthola umuntu ongamphosisa obhiya nizwana hayi ukuthi umbambe ngenkani noma nivumelane kunokuthi ungathatha idlozi lakho noma isidalwa sakho ugogo omdala ongazani mhlawumbe uzala ngisho ubaba wakho uzomnyukubeza ngokocansi ngoba umbona akanamandla ukuzilwela nokuzivikela. Uhamba uyomcathamela ufika umrape umhlukumeze ekhala lakhe. Le foundation ngizwe ubhlungu ngoba ngiyibonile namhlanje nje kade ngibona le ndle sirufiwe iphelile iplastelo sekusele nje ukuthi ugogo yonika isikhiye sakhe mase kuphele konke. Akukuhleke lokho ke ngithi bafowethu yekani konke lokho mawusa rape yekani madoda ukurape. Uma usahamba usathenga yekani ukuthenga nibulala abantu madoda. Uma ukuthi nisabamba inkunzi yeka icrime nje ke siyeke yonke lento enokungcola ngoba ayisiphumelelisa ayisisiphambili kusekugcineni siyakhala futhi mase singalesi sikhumbule zona lezi ziyale besitshelwa ngazo. Kodwa ngithi cha abasalandela lento eyenziwe ubhuti lo rapper ogogo ngiyacela bafowethu siyekeni phansi neNkabi bafowethu ke sibeke phansi zonke amathuluzi sibheke nomunye umhlahlandlela ngoba mina nje njengami ngizoqala ngibonge futhi okunye ukuthi ngizosizakala kule foundation kaBaba uMsweli. Akusiyena noma ubani umuntu osizakalayo kule foundation. Noma umuntu othola ithuba elifana naleli engitholile mina. Mhlambe wena ungababulala bebe u100 kodwa mhlambe ugcina ungatholanga leli thuba mina engitholile noma usufisa ukushintsha kangakanani kodwa ungabathola abantu abazokuhlangabeza bebe nosizo nawe. Mina nje ngiyabonga kakhulu ngokuzehlisa kwami. Abaningi ke vele ngiyazi bakhona vele abangaziyo bayazi ukuthi bengingasiyo umuntu owethanda ukuzehlisa. Kodwa ngithi njengamanje ngiyazehlisa futhi ngiyabonga kakhulu namhlanje ukuthi ngize ngayithola license ngo-foundation kaBaba uMsweli. Ngiyacela abantu futhi lolu hlelo belilandele belibuke usizo lalo belibuke futhi isiphetho salo ukuthi siyogcine laphi ngoba thina siyasizakala kulolu hlelo kakhulu. Angifuni ukuqamba amanga abantu base-South Africa. Ngicela uBaba uMsweli ukuthi simxhase ngohlelo lakhe siyilandele lento yakhe futhi sizosibona isiphetho ekugcineni njenganami ngisibonile isiphetho ekugcineni nakho namhlanje khona ngikuphethe esandleni okuzoba usizo lempilo yami nokungikhipha ehlathini ukuthi ngisuke kulento yokwenza ukungcola noma ngabe kuthiwa sengilambe kangakanani sengicabanga ukubuyela emuva ngincengwa kangakanani kodwa cha sorry akusekho kuyophinde kungigudluze ngisejele ngisaphethe lento engiyiphethela esandleni. Ngiyabonga kakhulu baba Nongalo ifoundation yakho ayibasha amakhanda kuyo yonke indawo ogogo obaba abantwana abancane yonke into futhi ngisayimisela ngokusebenza nale foundation. Mfowethu mina angibonge kakhulu. Ake siphine ngifuna lesandla kusibamba futhi okugcina lesandla. Angeke uphinde ubulala abantu ngalesandla. Hayi ngeke ngiphinde ngibulala abantu ngalesandla. Lesandla lesi ngesiphinde sibanquma abantu. Angeke siphinde. Lo munwe lo angeke uphinde uqhwebe. Awuphinde uqhweba abantu. Hayi ngeke usonqonyiwe kusoka manje. Unqonyiwe lo muntu. Unqonyiwe. Yilo munwe oyinkinga. Nengqondo nenhliziyo. Siyabonga South Africa. Lesandla lesiyangithembisa ukuthi ngeke uphinde ubulala abantu. Akunjalo. Bantu base South Africa leli qhawe leli lithi ngeliphinde libulala abantu. Leli qhawe leli lithi ngeliphinde liqhuma abantu. Leli qhawe leli lithi ngeke liphinde libone umuntu eyi-order. Leli qhawe leli lithi liyangithembisa ukuthi angeke liphinde lithi malibona umuntu ehamba libone ibhizinisi. Mfowethu. Angeke uphinde ubulala abantu. Hayi angeke ngiphinde impela. Angeke futhi senginesicucu manje noma ngabe besingakabibikho ngoba baba ungithole kungenaso yangithatha ifoundation yakho yangixhumanisa nabantu abathile abanginike lento engiyiphethe namhlanje. Bengingacabangi ngisho ukucabanga ngisho ngingazi ukuthi ngizophuma ngibheke ngapi kodwa bengibuka ukuthi kungcono khona ukulamba ngihleki kanje kunokuthi ngilambe ngigadiwe ngingakwazi ukuthi ngingenzani. Awungitshela mfowethu ubaba Mabanga ukhokhisa emalini ngalo msebenzi? Ubaba Mabanga kangikhokhisanga ngisho isenti ngalo msebenzi mahala ngokuthi ufuna ngiqhubeke phambili nempilo futhi le driving school yakaMabanga ngiyafisa impela ukuthi iphinde iqhubekele phambili nokunye njengayo baba lelo khuza yakho i-foundation yakho ubaba Mabanga ongibone kwi-foundation yakho baba
mahhala ukususe kuyilenazo azokubeka ku-license nje mahhala mabanga driving school siyabonga mfowethu kuba ingxenye yokuthi i-foundation mayisilanda abantu ababeka phezu kwetafula bese uyakwazi ukubuka ukuthi khona iqhaza ongalibamba sazoya naye simthungathe simthole sibe ne-interview sibonge eduzane lokhu ukubonga sikwenze siyindawonye mhlawumbe-ke sesivala awokugcina lesi sandla lesi usuqinisekisile uthe usasayina yebo ngisasayina kwelinye lamajele okusho ukuthi-ke usengaphansi kahulumeni awungitshela-ke sesivala izinto ey'mbili uhulumeni fika nifundise anikeze icucu unamaphepha uphume nayo ejele yebo nginawo amaphepha engiphume nawo ejele kodwa afana nje nento engekho uma ngiqala ukubona into engiyiphethe esandleni into eyenza ukuthi aqala nento nefana nento engekho yingoba uma ngiphuma ngiphethe izicucu zikahulumeni ngaphakathi ejele bengitshela ukuthi ngizothola ngazo umsebenzi ngijabule nami ngoba ngisuke sengitholele leso sicucu nosuku lokuthi ngiye ekhaya uma ngifika ekhaya ngifike ngihlale bese ngitshelwa-ke imithetho yakhona engihleli ngaphansi kwamakhondishini engihleli ngaphansi kwawo ekhaya kuthiwa akufanele ngihambe ekhaya fanele ngihlale ngikhona ngaso sonke isikhathi imoto uma izongi-check-a fanele ngifice ngikhona okay umthetho wakhona-ke ngiwamukelile vele ngeke ngiphikisane nawo ngoba nami ngiyathanda ukuba la ngaphandle kodwa la engifike ngixakeke khona ngimangala ukuthi ungakwazi yini konje umsebenzi ukusuka uze kimi ekhaya lokhu engikhuluma ubaba Msweli ngifisa ukuthi naye ubaba uLamola lapha ekhona nabo baba nje kuma-prison onke bona bafana nobaba uLamola njengoba belana obabambele babambele yena ngiyakuzwa okushuthi nje nami ngiyayikhulumela ukuthi mhlambe nami abekuzwa kodwa angikhulumeli mina ngedwa futhi ngikhulumela mina ababoshwa bonke bazongifakazela abangaphakathi emajele ngifakazele nabo abasigadile amagadi ethu ngaphakathi amawada ngizofakazelwa nawo babulamula emajele babumsweli kugcwele abantu ababodwa kubantu abawu-10,000 u-1,000 abantu abaqalayo abasha u-9,000 abantu abaphindayo kabili noma kathathu noma ka4 yini edala lokho into-ke edala lokho yile nto-ke babumsweli-ke ngizoyicela ukuthi ngiyacela ngoba nansi into edala lento uma uphuma ngaphakathi uphethe isicucu awukwazi ukusebenzisa kalula ngoba ekhaya kufanele uhlale usekhaya ngaso sonke isikhathi awuphazami uma uhamba fanele ureport ekhaya kodwa kusuke nje kungasekuhle usubona nakuba abaphathi bakho uhambe ufike lapho bareportele uma ufika kuleyo ndawo le kufanele ufike ucela umsebenzi kufanele uhambe uzothola lapho umsebenzi ngoba uhamba fanele ucela incwadi kuqalele insuku uzala uya khona mhlambe uma ufika futhi nalapho bethola ukuthi umuntu oboshiwe owake waboshwa abasayiqasha abasakufuni nje enhlobo futhi angibabeki icala labo bantu labo baqasha abanomsebenzi ngoba naye umnikazi osuke ethi uyingane yakhe ngaleso sikhathi usaboshiwe usengaphansi kwakhe naka akuqashi kodwa kuyena onemsebenzi eminingi uhulumeni egcine ngakuqashi kwayena futhi uhulumeni manje lokho kuyasilimaza thina kakhulu ukuthi siphume sizohlala ngaphandle kanjena singabi nayo isupport futhi uhulumeni ukuthi ehlangabeze kube khona azosisiza ngakho ukuthi sisebenze ngalezi certificate asuke sinike sona abantu abaningi nje babona bebuyele emajele kanje bafikelwa isilingo sebehlezi uhulumeni bahlalise ekhaya uhleze ekhaya unalo ngisho isenti awuna support uniko uyafunzwa ekhaya kini njengoba ubufunzwe ejele uvuka ekuseni iyoshona ilanga uyafunzwa uvuka ekuseni kuze kuyophela unyaka ikuhlungu lento enhlizweni mhlambe kade ukwazi ukuzenza lezi zinto kodwa ngoba manje usufuna ukushintsha impilo yakho ulalele imithetho yasejele ufuna ukuhamba kuyo lemithetho ukuze ungaboshwa kodwa ekugcineni ugcina ubona ukuthi angiphume kule mithetho yasejele ngoba angiyiboni kahle vele lokhu ngaphuma ngiyafunzwa njengakhona ngenzela yonke into angilitholi ithuba lokuthi ngihambe nalesi certificate enginikwe uhulumeni ngiyocela umsebenzi nakhona noma ngingafika vele kuzothiwa uyisiboshwa lesi ngoba sebebona imoto yasejele izopakala eduze isizongibheka mina mboshwa sengiyonakalelwa mina lapha engiqashwe khona yingakho-ke labantu bebuyela kanje emajele ngoba abana support abahlangabezwa umuntu la ngaphandle lutho nje ngisho nawo uhulumeni ufaka ingcindezi futhi ngoba ukuba akayifaki ingcindezi uhulumeni ngabe khona lathi hawu bantu abami ngoba ningaphansi kwami nonke futhi netifiketi engininikeza zona awuthi nginakhele nansi i-workshop enkulu noma into ethile nje enizokwazi ukwenza lezi ikili zene bengininika zona ngaphakathi ukuze ningakwazi phela ukuthi nibuyele ngaphakathi emajele nishintshe
yebe niqede nendlala noma ngaba ngimali ethini phela leyo mali nje ongakwazi ukuthi uvuke ekseni uya lapha ubuye izingane zakho ngoba sisuke sihlala iminyaka eminingi ejele seshiye nezingane kade zincane zaze zathola abantwana kazona sezinabatwana kodwa utho ukuthi uhulumeni vele nawo sakuthatha komntwana wakhe vele uzoba umntwana wakhe kuze usayine uzoqeda kodwa siyacela uhulumeni sibhekelele kulento engiyicelayo baba Msweli ukuthi ekeke siqashe phela nathi uhulumeni ekeke sisulela ama-record ethu siqashe kwezinye indawo lapho umuntu angafuneki khona awukade engaphakathi khona esheshe sisulele ithupha esikalele noma isikhathi esincane ngoba lento iyasigqilaza uthola ukuthi asisenali kusasa kanti besengaba nali kusasa kusho ukuthi uboshwa kabili uboshwa ngaphakathi uboshwe ngaphandle ama-fingerprint angcolile yebe kodwa kube kuthiwa hamba ozama impilo futhi uphethe icuca athi ufunda be-waste imali eningi ngaphakathi bekufundisa bethi bakufundisela ukuthi ukwazi ukuma kanti ngaphandle ngeke usakwazi ukuma manazo ngala ama-fingerprint mhlambe lento ingiholele ekutheni iy'ngane ey'ncane iy'ngane ezisesikoleni mhlawumbe ufuna sibe ne-program ethi how to preserve your fingerprint fihla ama-fingerprint ngoba ama-fingerprint ayinkinga kakhulu iyona nto eyinkinga mhlawumbe kuvele kukhulunywe nje kuphela ukuthi uye tertiary akukhulunywa ngokuthi ama-fingerprint akho awobe sesimweni i-medical record into esemzimbeni ngeke uyenze lutho kodwa ama-fingerprint bese kuba isitifiketi sesikole then lezo zinto lezo kufuna njalo zihlale zi-clean ngaso sonke isikhathi mfowethu angibonge mina ithuba lokuthi-ke ungibize ngizokubona namhlanje uthola olwesithathu namhlanje umhla ka-5 uzothola ilayisensi yakho siyitholile ilayisensi siyacabanga ukuthi-ke sesikhona isisekelo sokuthi-ke siqale impilo entsha nami ngizolekelela ngizwe ey'nkabeni zami ngizwe komama ngizwe kobaba banamathuba abangakwazi ukuthi bekufake lapha so lokhu sikulandela nje size siyobheka lento esho ukuthi ingenzeka yini ukuthi first imholo uthi uyocela ukuthi uyobeka kulowo muzi noma ngabe yimuphi umuzi siyathandile leyo nkulumo angibonga kakhulu mfowethu sengivala futhi asibuye sithi uthenge uphinde ubulala abantu hayi ngeke ngiphinde baba Msweli kuphelile nje mina njengamanje ngumuntu oqale uzalwe kabusha impilo ngefoundation yakho baba Msweli nangobaba Mabanga nabaka 40 ePotchefstroom nobaba ubaba Mabuza futhi ngiyabonga kakhulu nababa Mabuza ukukhanya project engineer olapha eBhalito yebo ngibonga kakhulu ngoba ukuxhasa kwabo baba kushesha kakhulu izinto kuzo zonke izinto zase-South Africa siza ngazo abantu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga Qhawula siyabonga thank you thank you khona manjalo Scotty South Africa umholo wakho nomqabulo wamaketa ngokupha no stop and go yaxamalazi TLP isisa Rosberg la ixamalaza khona cha bakithi South Africa la eceleni kwami angizile ngebhakethi kodwa angilishiyi nansizwa bamabanga umsebenzi wakho angazi ngizobonga ngithini awusithathe usibizeleni la umphakathi wase-South Africa nengwenya sigxamalazile Rosberg enginibizele khona ukuzobonga ngibongela iqhawe engilibone ku YouTube wengwenya futhi ngilibongela kahle kuze ukuthi angijikizise umsila ngoba inyanga yamadoda umuntu maye indoda uyanakekela njengoba kwenza ingwenya njengoba umsila yilo engiujikizisayo iqhawe engilibongelayo engilibone ku YouTube yengwenya elibe nesifiso sokuthi lishintshe impilo yalo ibisi imosheke ngandlela thize ukuthi lize la yogcina esiseleni esimnyama kuye kwenzeke mase bebuye esiseleni esimnyama singabe sisaba bese thina njengomphakathi sibanqabe noma singabe sisafisa ukuyihlanganisa nabo kodwa ingwenya leli qhawe engilibongelayo ilithathile yalibeka eduze kwalo yasiyafisa ukuthi libe nezincwadi zokushayela ukuze lishintshe impilo yalo lokhu kuyisifundo ke ingwenya njengendoda imela amadoda ukuthi mangabe umuntu esebuya kulesa sisele simnyama esedonsile leyo mnyaka kade nikwe yona sesiqedile isigwebo sakhe mebuye ezemphakathini aphinda amukeleke umphakathi umsize ngokuthi umnike uxhaso asuke elidinga lokuthi ashintshe impilo yakhe ungamnqabi lo muntu ngoba lo muntu kumnqaba kwakho kumbuyisela back la kade ephuma khona so iqhawe ngilibongelayo ukuthi likwazile ukuthi lize lizithola incwadi zalo zokushayela ngenxa yokuthi lisizwe ingwenya isixamalazile iTLB yaxamalaza
yayisiyabona ngokuxhamalaza kwami ngizolisiza leli qhawe. Ubudoda yilobo-ke, kungathi kuyinyanga amadoda sikhuluma ezinye izinto, kepha sikhuluma ukuthi amadoda asenzeni. Mabe sikhuluma ngokuhlukumezeka, singakhulumi ngokuhlukumezeka kwezingane nabantu besifazane, sikhulumeze ngokuhlukumezeka kwethu siwumphakathi wase-South Africa ngoba sihlukumezeke sonke. Amadoda ahlukumezekile, amanye azagcine khona esiseleni esimnyama ejele ngoba ehlukumezekile emakhaya la isuka khona. Amanye azahlale phansi kwama-bridge ngoba ehlukumezekile emakhaya ngenxa yomthetho esinawo eSouth Africa. But-ke kodwa ngithi ingwenya phambili nombani osemphakathini osomabhizinisi nongayena osomabhizinisi onakho lokho okuncane akakufake ukuze ingwenya ifeze iphupho layo lokuthi kusizakala abantu abalidingayo usizo. Ngithi phambili ngengwenya phambili. Siyabonga Mabanga Driving School ila befunda khona la. Umnika ama lesson uthi 15 awangamkhokhisa lutho uzoyithatha lo mali wena. Phela kuyafuneka ukuthi mawusomabhizinisi ubuye ubuyisele emphakathini ungabe ugombela kwesakho ngoba mangabe ubona nje bakukhona iMabanga Driving School ikhona ngenxa yabantu abasemphakathini okuyibona abasupporta uMabanga njenge driving school. Fanele uMabanga futhi bese buye ngesinye isikhathi abuye athathe kulokho okuphuma emphakathini abuye abuyisele kuwona futhi umphakathi ngoba phela akekho uMabanga Driving School uma ngabe umphakathi ungekho. So lensizwa nje njengoba manje isishintsha impilo yayo izobuyela emphakathini nayo futhi ikhumbule ukuthi ngisiziwe nami iphinde futhi isiza abanye. Futhi niyabona ukuthi ngokwenza kwethu kanjalo ububha siyabunciphisa and futhi ubuntu siyabuyisa ngoba ubuntu bona lobo ukuthi usize omunye umuntu okuyinto esiswelekile manje umuntu nomuntu useyibheka yena okuyinto engafanele fanele mase abantu sibhekana ukuthi ubani udingani ngingamsiza ngani bese uyamsiza ngaleyo ndlela ongamsiza ngayo umuntu usukuyitshalela wena ngoba ngesinye isikhathi nje lensizwa uyothola ukuthi yobisisiza mhlawumbe ingane yami ithi nami ngasizakala kuba Mabanga lo wayene driving school bese yamsiza mina ngoba sengaba amathambo mahlophe. Yes. Siyabonga kakhulu qhawela kethu umsebenzi omuhle aqhubeke sibambisane abantu base South Africa sisize iSouth Africa. iSouth Africa isigodi so yenza futhi ibe isigodi ibe nomholi omgqabulo market angawuyaxamalaza iTLB madoda. Angishala. Shalaza ke manje leli thawula lifana nelami leli thawula. Leli thawula leli eliphathwa ile yansizwa leyana inkosi yamabhinqa kuseyilona leli photocopy yilo leli kuthi angithi hayi angiyibambi. Ibambi uyongithatha naba. Siyabonga qhawela kethu. Danke kwethu. Danke.